ngibingelele isizwe sonke sikaMthaniya, ngibingelele abathanda umculo wamaskandi okuyibona abaseseka ngaso sonke isikhathi. Lo bingelelayo usizwe umfana walapha neMelmote ejobelwana kaMoyise Sigodi la aqhathwa khona umfana wayifunda ingoma owaziwa kakhulu ngegama iVarious entsha ayikho enye imina. Bafowethu sekuyizikhathi zokujabula, sekuyizikhathi lezo zokuthi ngithola umsebenzi wenu okuyi-album yami yesithathu ezophuma nge-13 ngolwesihlanu lona lolwesibheke kulona. I-album yami esihloko sithi Banonya. I-album yami ke lena bafowethu engisebenza kakhulu ngokuyimisela ngokuyikhandla nje bafowethu muhle kakhulu umsebenzi engwenzile engicela kuye bafowethu kakhulu ukuthi ningisupporte ninginekuthanda njengoba nisuke nenza nakulama album adlule. I-album yami izophuma nge-18 ngizoqala emahostela nje aseBinoni eFoslo buya futhi bese ke ngiya eDaveyton bese ngigcina kwaMayimaye bafowethu ama-CD yenu ngizowathola lapha nange-14 ngizofika ngo-11 kuze kushaye u2 ntambama bese ukuthi ngisuka ntambama ngibheke eThekwini eThekwini ngizofika nge-15 ngiyacela nakhona bafowethu niphume ngobuningi benu nize e-workshop nizothola wona lo msebenzi wami. Inamba ke enizothola kuyo ama-order iyona le evelayo. Ngiyacela nje bafowethu ukuthi ningisupporte ninginekuthando. Ngibonga kakhulu insizwa engisebenze nazo kahle kakhulu e-studio ukusicela uMpokahlongwane ney'nsizwa bezingidlala instrument bese ngibonga kakhulu insizwa ezingisekile ukuze umsebenzi wami ube impumelelo uNathi Emsinga. Ngiphinde ngibonga kakhulu uNkanyiso Sithole lapha nakwaNongoma kube uLindo umfokaMagubane lapha na ke-Efrahead ukuzona insizwa nje ezingilekelela kakhulu e-studio. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, ngiyacela sihlangane lapha kwaMayimaye nizolanda umsebenzi wenu.